Ikhenze ngiyobukisa ngayo uzala 100 wami ngiyawufuna mfethu ufaquze 100 wami ngiyawufuna 100 ikhenze ngiyobukisa ngayo ubheka phezulu 6 ngiyawuphusha ngitshela ngangumgabela ikabishi laseThekwini lifanele lasemakhaya hayi lasemakhaya ikabishi langempela libona ukuthi ikabishi leli ishayizwe baba hayi ikabishi hawo yamazi lo siyakela akana plan ubroke as hell ngiyamtshela ukuthi igazi lami bamele ngitshela into mina sekuyishowcase usilenda umazi ayikho yini engekho manje manje ngidinga usizo lakho phela engikwazi ukuthi Chopa Mpekwe another one iqalele yaqelaza ebafethu lana kuyaphikiswana yiphi team eTwempo iKaizer neChiefs if ufuna ukwazi tap-10 ubuke and uBrawethi ufuna intombazane ekuthiwa uzobona khona la ku video and then bafethu be tap-10 nibuke yeah usilenda umazi ayikho yini engekho manje ngidinga usizo lakho phela engikwazi uku-introduce again asa hawo yamazi manje ngisho ukuthi ngingayisho nje shut up ibuyele nje buka vele ushawo ngesimo useyabuya awubuka yebo hamba ngesimo manje shawo ngesimo Kambanga. Uthojahile amtshela ukuthi ngikwazi. Yebo. Sabathi. Akhuluma kanjani umuntu ejahile? Ngevela vuma ukuthi ukhulume nawe khona mina. Ngiyithemba. Yeah, ngizosengibheje ngisho ukubheje. Supetshela 100 is not that. Ngiyatshela nje mayithi iKaizer manje. Ngathayelela ngifuna izinkulumo mase kufanele ngizike imali. Angibuyise sibheje ngithi mase ngifanele ngifuna 100 wami manje. Kuzoba nenkinga futhi. Bafu bese ngifuna 100 wami ngomgqibelo. Uzokwazi ukunginika. Ya uyabona ngasafuni uyabona ngizoba nemali. Uyabona ngizoba nemali. 100. Ngizonginika 100 wami bese ngifuna umgqibelo ndakho 100 wami manje lethe. Umgqibelo. Ikhenze ngiyobukisa ngayo uzala 100 wami ngiyawufuna mfethu ufaquze 100 wami ngiyawufuna 100 hayi ngiyobukisa ngayo Ubusheshisa mfana mayidrawile ayikhulunywe mayidrawile ayikhulunywe futhi imali ngqombile hayi mina ngikhulumi ngamanga boy uyafaza nakho Kabelo bezibambene phezulu sibheke phezulu kela zobukisa ngayo ubheka phezulu 6 ngiyawuphusha ngitshela ngangumgqibelo fanami kade ngibatshela into esiyobukisa ngayo nje umgqibelo lo siza kuwo bafuna ukukholwa hayi abakhola mina akakhulumi kamanga awukhumbuli ngikutshayisa lebo ngithi lo first lo siyakena akanalokhuza akanamali awuphikisa yes siyovala umuntu asinaplan sihlalele la vele yabo athi lo mfethu lo athi yazi mfethu asithi shike khona umfethu siyofika swala siya le area 2 yabo ithi mina siyahamba la endleleni naye lo mfethu lo showcase yasefika pastad yabo ithi mina hayi ngiyena la endleleni ngithi baba lo mfethu lo siyakela akana plan ubroke as hell ngiyamtshela ukuthi igazi lami bamele ngitshela into mina sekuyishowcase nje lo muntu siyakela akanalutho sasuka la sa area 2 masifike area 2 nangempela umuntu neboss sisuke la sa area 2 masifike to like it and subscribe phela la umuntu shisi boss futhi mina bengikhaphila umoya mina ungaphethi ngosisi bakho ngibone simo kanjani manje amsisa ukhethe kamnandi kanjani Finger licking.
Ikabishi laseThekwini olifane lasemakhaya. Hayi lasemakhaya ikabishi langempela ulibona ukuthi ikabishi ke leli. Ishayiswa baba. Hayi ikabishi. Hayi kade laseThekwini uyalibona hayi linongiwe baba. Ihamba nangenyama ihamba nanesausage. Wena ulibheka ulifaka. Hayi lisethiwe bro. Hayi lisethiwe. Wena ulibheka ulifaka kahle. Phela yazi mina. Esishayela semakhaya le makhaya. Ishali le oluzwayo ukuthi hayi lona. Kodwa hayi la sishayela laselokishini. Yeah, bafethu wena ningasinexhe lapho bafethu like and subscribe bafethu. Niyazi ukuthi Like it and subscribe.